radio that makes you happy. Inkezo. Enabadla madombolo yonke lo nto leyo. Mina ngikhuluma into enganginiki profit noma into engenamqondo. Abantu ngiyabahlonipha kakhulu. Nanokuthi nje ke mina ngiyamazi umculi engisuke nginenkinga naye ngaleso sikhathi. Futhi kusuke ngeyona inkinga epersonal ngalo ndlela sengafa umuntu. Kusuke inkinga nje ukuthi phela kuyadlalwa la emculweni. Njengoba nizwa nje besibiza ngeimbuzi abanye. Ngoba kuphela inyanga nje ke ngizobe ngikhaliswa kwembuzi ngempela ka noma uzoyimela imikhala noma ugcina ukubona lezanga kubona sezizimungulu engakhala imbuzi ngoba leya ngapho ukukhala ngempela imbuzi futhi ngizophinde ngibe uBabomncane kuye ngimshayela umthetho kulesidingo ngizoyikhipha so nje inhloso yami enkulu ukuthi nivele lapha bafowethu ileyo.